Mina angiyokhuphuka nani. Angiyosebenza phakathi. Uthi niyokhuphuka nodwa. Yamhlupha lento uMoses. Haleluya, haleluya. Ukuthi sizoya kodwa sizokuhamba naye. Izwe lihle liyakhiphiya ubisi noju. Lihle. Kodwa uJehova kuyakhuphuka nani ngizosala. Abantu besesaphakade. Lihle izwe. Bathenjiswa izinto ezinhle. Kodwa into ehlupha uMoses noma izwe lilihle asithenjisiwe. Akhona siphe esizovuka endleleni futhi sithenjisiwe ukuthi ikhuphukani. Kodwa into ehlupha uMoses ukuthi uNkulunkulu akanyuki nathi. Kunoma singafika khona. Kodwa into emhluphayo uJehova sikhuphukanga naye. Ohambe sesephakathi. Waqala wathi angiphume ngiyokwakha itende lokuhlangana. Siqale sohlangana noJehova manje ukuba sikhuphuke. Hallelujah. Maselakhile lithi iBhayibheli lami waphuma wayetende waphuma yedwa basala abanye. Lithe masephakathi etendeni lokuhlangana noJehova. Lithi baphuma abantu babuka ngeminyango. Abanye babuka ngamawindi. Kuthiwa babonakala ifu phezu kwetende. Lithi abantu bagijimela phakathi etendeni likaJehova. Bagijimela kuJehova lithi iBhayibheli lami enye yey'nceku kuthiwa uJoshuwa ibangisafuna nokuphuma. Awukwazi ukuba sendaweni kaJehova uphinde uphume ufane naqala. Ake ngimemezele endaweni yasenhlangubo asilona itende nje elijwayele ukumisa ey'ndaweni kodwa itende likaJehova, itende lokuzofuna uNkulunkulu. Hallelujah. Kade wangigcina, it doesn't matter. Angizelanga wena lapha ngizofuna uNkulunkulu ukuthi bathi ugqoke kabi ubanaka.